usuwathanda ingoma ukuze kweqa. Ayi mfethu iyona into iradio vele iyona into engiyikhonzile mfethu. Ulalela lapha ingoma noma ulalela iradio? Okwamanje ngilalela ingoma manje. Kodwa nje iradio mfethu iyona into engiyikhonzile. Mina nginokulalela ngisho igagasi yabo. Yeah. Kwigagasi kunezinhlelo mfethu kwigagasi ngicabanga ukuthi uyazi njalo ekseni isikhathi esiningi. Yeah. Kuba khona izinhlelo zokholo yabo DJ Vuma ekseni ngabo 4. Yeah. Uvuka ngo4 nje. Because ngifuna ukulalela yena. Hey usugcila impela nje kwezenkolo. Yeah mfethu hayi uthi ngisho ukuthi ukusonta ukuya esontweni angiyisontweni kodwa nje mfethu ukulalela yena mfethu kuyakwazi ukuthi kungenze nami ngizizwe uvuselele. Yeah ngivuselele. Ngoba kahle phela isonto yinto. Ngisho nale yanto leyana waphela mfethu leyanto esayibhema mfethu ngasho ukuthi noSathane ngoba athetha ngayo yonke indlela. Yabo ukuthi ugcina ubuyela kuyona. Hey yayizwa lo nami ngiyona ndlela engiyazi ukuthi ngiyivikele ngani ukuthandaza ngani ngathi ethandaza nami ngiyathandaza wala ngathi ngithinte la kuthintwa khona nami ngithinte hayi ngeke mina lehlanganise naye nami ngiyafisa ukuthi mfethu ngibe right empilweni yabo kusafana nokuthi ngisayilwa le ndima yabo angeke ngisho ukuthi hayi sengekile ubhema sengiphumile kanjani cha ngisayilwa nami legend kancane kancane nami ngisalwa azikho iningi insuku unyaka ukho omkhulu yabo usamncane unyaka mina ngisafuna ukuthi kwakheke more iminyaka ngingabhemi yabo bona uvalo sangishaya nje lokuthi ngisangaqhuzwa ngoba phela kuyaqhuzukeka vele yabo baningi abafethu athi siqale nayo le journey bisamba nayo le ndlela kodwa abanye babo bahlulekile yabo babuyele back to square one. Yona nami ngihlezi ngikuthandaza ekseni uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi usakwazi ukuthi ungigcine nginje ngisakwazi ukuthi ngisaphefumula usakwazi ukuthi ngigcine ngiliphele usuku ngingabhemanga liphele nje usuku ngingacabanganga indaba yesidakamizwa yabo sengiphumile kusona kodwa ngiyazi ngenhliziyo nangomphefumulo nangomoya ukuthi ngisaningi izinto esangangi-attack yabo ngisho la ngisuka khona kunezinto ezenzakalile ngabona ukuthi shoot lezi zinto ngatheni it's about ama-barriers yabo izona ingqinamba shothi ey'fikayo empilweni yami ukuthi izongivimba mhlawumbe izama ukuthi ngibuyisele back to ngisho abantu akade behlezi bengikhuthaza ukuthi hlakazama ukuyeka le nto yakho hlakazama ukuyeka ekugcineni yazi ngithwele isimanga ukuthi bese ngibona ngathi ibona sebengijikele bese ngibona ngathi ibona sebengijikele shuthi kahle kahle ngatheni shuthi bebengithanda ngisabhema bebengikhohlisa bese ngibona kanjalo kanti angazi noma kukanjalo noma nginjalo yabo lonto ugcina ucabanga into eziningi ugcina ucabanga into eziningi because nalento isuyiqhilaza emqondweni wakho ukuthi yabo labantu otshethe ubathembile abayilutho kuwena babuka basakucabangela lutho shuthi ngathini sengabe uthi ngithi ngoba vele abantu abasangisiza ngalutho abantu ade ngithembele kubona why shithi vele ngabuyela nomnene ebhemi kodwa ngathandaza ngathi uNkulunkulu wami sacela ungisize lezi zinto ezenze empilweni yami ngiyazazi ukuthi kusayinto ezisikashana iyafana naleyanto ade ngiyibheme ekuqaleni kwaphela mosuku ubhema vele usufuna lobo ubumnandi besikashana ngoba akuyona akubona ubumnandi bempilo ubumnandi besikashana into osuku uyithola ngaleso sikashana yini ongathi uyayijabulela shahithi holde emva lokho uzothenga kwesikashana emva lokho imemories obuye ithi back to square one mele uvuke uhambe uyophanda futhi again cabanga lobo mzima ubuzwile lobo mnandi wade ufuna sephelile in a few minutes sephelile sekumele uqale uphinde uyolanda obunye futhi angithi yabo so iyafana nento ethi umdlalo ujika nje lapho ujika ndawonye njengesonto bafo ngapost ivideo yakho bafo einkundleni zokuxhumana kade ngikushutha ngaleli langa abantu bayakhala nje bathi bayakufuna bezwe indlela wakhuluma ngayo ukuphila indlela wakhuluma ngayo ukuphila bafo indlela ulimi lwakho oliqeqesheke ngayo bafo kodwa ke bafo ngokufisa kwami bengifisa siqale emuva bafo lapha yaqala khona lenkingi singakubona usuvuthwe kanje hayi bafo ukhulele iphi umfoka bani lo igama lakhe waba isibonga ukhuliswa ubani ufunde pha amabanga phansi inhlalo umphakathi inhlalo ekhaya zonke izinto nje ezikhande wena up until uwele idakamizweni uphinde uphume mina mfethu ngunhlakanipho ngwakwaZulu ndabezithu awuthule isikandaba
Yeah. Yebo mfethu mina loyo. Ngisuka eDazuke. Yeah. Ngandengezi nje, Ndengezi eDazuke. Umamkhulu wami behlala Ndengezi. Ubaba wami behlala eDazuke, uma behlala eCutshwayo. Ukubuka amaka eCutshwayo nomamkhulu yabo. Ngikhulele lapho ngifunde eLothwayo, esikoleni esiseLothwayo seDazuke. Ibanga eliphansi lelo bengiqala ku first year until ngaze ngafika ku grade 7 khona. Yeah. Kusuka lapho ngafunda eNdengetho, kaNdengezi eNdengetho esikoleni. Ila ngaqala khona ukuthi qale kube nokugejana ke. Okay, mina ukukhula kwami bengikhulela kuba baba bese ngasekho. Yeah. Yeah. Baba wayemuntu osebenzayo, okay, kwaba khona nezimadlana zakhe ephumayo. Yeah. Phumeni kwakhe yezimali bekuphoqele ukuthi zingifundise. Ziyangifundisa, ungifundiseni kwazo noma ngihlali naye ngaleso sikhathi uma uhlala nomunye umuntu, yabo? Yeah. Awuqhubeka ke isho kanjalo uma engahlali nami uthando lamasho ngilitholi mina, yabo? Yeah. Ngihlala noma mncane, yabo? Yeah. Yeah, ekhaya ngasho ukuthi uma mncane umuntu obengithanda bekuma mncane udadewabo bengimbiza ngoma mncane odamdala kunoma bekuma mncane because ngijwayele laba abadala ukhazini abadala bethi mamncane kuyena nami ngasikhula ngithi uma mncane, yabo lonto uyena umuntu obengithanda, uyena umuntu ebengihlala naye, uyena umuntu obesengathi uma ngimina noma bengasebenzi kahle beyisebenzele emandiyeni ahlanganise ngaleyo ndlela kodwa ubehlezi enza short ngami ngerathi ngaleso sikhathi, yabo? Ayi ukukhula kwami ngumuntu obuyaye kuwababa, ngumuntu obuye uyahlalela kuma mncane ngibengiko umamkhulu, yabo? Kahle ngumuntu up and down, yabo? Uthando lami angilazi, yabo lonto angilitholi kahle uma ngiya ngaleso sikhathi ngiyothatha lento engiyithathayo kuyena ngibuye ngihambe, yabo? Because angathina ngivumeleke ukuthi ngihlale la ehlala khona, yabo? Ayi shothi ngendapha ngihlala sengise high school ngifunda Ndengezi ngihlale nomamkhulu, ehlaleni kwami nomamkhulu yila elangithola khona ke drugs, yabo? Because besiba u2 kuyimina nomunye mfethu okhazini wami nganamamkhulu obemncane ngimina, ubengimshiya ngo2 years ngo196 mina ngo94, ngimshiya ngo2 years lo mfethu. Shothi siqala kanjalo ngifuna ugrade 8 grade 9 mase grade 10 uqala ka grade 8 ubuqala ngani? Besibhemensango ngaleso sikhathi nogwayi. Ugwayi luzo. Like uqala kwakho uqala kanjani? Uqala indaba kaGwayi ubonaphi ufundaphi ukhona umuntu obhemayo ekhaya? Vele ubaba bayobhema ugwayi enkantini bayibhema. Futhi nala obhuti bethu bayebhema ugwayi enkantini bayibhema, yabo? Futhi nathi njengokuganga naye umfethu lo. Endapha sitshontsha lo gwayi sandapha sigenela na kwensango, sabhema nensango. Hayi-ke kanjalo shothi sasibhema insango sengifunda ugrade 10, sengibuye ngihambe ngiyobheka i-oledi, yabo? Njalo uma ngibuye esikoleni esikhathi ngiyadlula la mankulu ngihambe ngiyobheka i-oledi, esikhathi angibuyi ngilala kulona esikhathi ngibuye, yabo? Shothi kathi ngolunye usuku useswethu uthandana nomunye umfethu obhemayo, yabo? Senengane wase ekhaya baba lo mfethu ngokudade waba lo mfethu la ke ukhazini kumina, udade abwafiso. Shothi semebe naye ethola ingane ekubeni naye uhlala nalo mfethu ithama lathini ngesakwazi ukuthi wamanje shothi akezwa, yabo? La ndapha lethi ahamba ohlala nalo mfana obufuna uhlala naye seyiphethe shothi hayi wahlala naye lo mfana kwauthi kuyasika phela kumamkhulu, yabo? Sekuyaphoqela ukuthi njalo thina nalo mfethu lo mele sizame ukuthi simlentuzele ukudla simhambisele, yabo? Njalo mase simhambisele ukudla indoda yakhe yabhema ngaleso sikhathi baqashini, shothi naye ngestress siyamsinda, yabo? Uyacabanga nje sengixoshile ekhaya indaphe engenela nakena leli drugs, ungena wakhe leli drugs nasifika njalo njengosiswethu simthandayo sifika njalo kuyena somlethela ukudla usasifihlela thina, yabo? Shothi lo wasekhaya omncane avela athole ibheki enamakhethi, kwakusamakhethi alezo ikhathi 2009 kuya 2010,
athole le bag le shuthi acaphune anikeze lo mfethu lo ezi into ayitholile anikeze le indoda yaseswethu kanti khona sengijontshini uyokuzwa yedwa mekuzwa yedwa shuthi kumbambe kahle mase efuna ukuzisa nalo mfethu okuyena vele ahlala naye okuyimina lo yayezwa into engisho ukungizisa kakhe wangizisa sasibe esikoleni ezi sasibe sashuka inkantini wazi kahle ukuthi angifuni hlezi ngimthetha angifuni ungangisoza ngayibhema hlezi ngimtshela ngimkhena ngimkhuza ungayibhemi ungangeni kuyona yabo sesiyayazi hey shuthi speaker sibhema insangu nabanye abafethu kuthiwa sihle basekhaya bayihlobo sama umambamba sibhema insangu lo wasekhaya athi nayo sicela simshokise simshokise meshuka athi usawuvala umnyango kanti ngoba ethi uyovala umnyango ufuna ukufika vuvuzela abuye naleli dama sebeseligoqile kuthina wasekhaya vele mfethu ngiphila naye akekho umuntu enguyena umuntu engikhule naye ngiphila naye mina ngimdala kodwa again sibhemeke lenzangu sibheme lenzangu sonke yabo sibheme sonke masiqeda ukubhema sonke hey isibambe sonke lenzangu sibamba futhi lo sekudlulele bahambe laba abanye sihamba okay sipheleze ngiphelezela abangihambe ngekhaya kwi-oledi ngibuye ntambama ngibuye ntambama mangibuya ntambama ngibiza athi wezile yatsangu ngibuza plan adenza ngade sibhemo izwe ngithe ngezwele imnandi ngenye indlela yatsangu ngindaba athi bengiphale oplastic ngafanga ngathi awuta face uthi uphale oplastic yabo vele uyikhuluma uyazi vele uthi angeke ubafazi enze lutho yayibona obviously yonke into siyahlohlana hlohlana kahle ukula yabo athi ngithi eyisha athi awufunisisa kancane njengokuhlohlana akukho ukuthi singakhuzana kona ngiyabona ngirong ngoba mina emdala la ngiyasho yazi first ko talent athi hayi ngese sinentuze njalo yabona ayi nami ekuthenini vele ngese sishaya njalo yabo kwakungena kwami kanti angiboni sengifaka esilengweni angiboni sengifaka kusasa ngibhekile kongena kwamanje nami ngangitshela ukuthi social kancane ngangitsho ukuthi hayi so icontrol kodwa ngibona ukuthi khona abashayekayo la ngaphandle emgaqweni yabo kodwa nginokuthi ngeke ngize ngibe kanje ngeke ngize ngoba phela vele uma uyiqala usuku nokuyitshalo ngeke ngiqamba ama usunoyitsho hayi angeke ngize ngibe phara angeke ngize ngifike phara angeke ngize ngifike ngagezeni angeke ngize ngifike ecosheni amagana angeke ngize ngifike ecoshe kodwa egcineni uyafika uthanda ungathanda uhamba kanjani ukuze kufike la ngisho uyasebenza ugcina ucoshe esibaneni ubuyele khona kambe udle emqonyeni ngiyakutshela futhi ngoba kwenza lokho sasifunda imali benginikwa mina bengiphatha 20 rand a day esikoleni bengikwazi ukuthi ekuseni ikhethi belo 25 rand ekuseni siyahlanganisa nalo fesa sekapha 20 rand siyahlanganisa 2020 usiswethi mfasi u10 rand ubo 50 rand sithenga market out ekuseni sibheme emini sohlanganisa esikoleni siqoma ngalezo imali esikoleni siyabuya sesobhemela imini obvious nantamba mangithi kumele siyithola usiswethu vele uzohlanganisa yena emini le mali azobe sengenza semsefica naye iyona mali mhlawumbe sesizoyibhema ntambama iyajwayela nomzimba leso sikhathi uthi usuthola ekuseni uthole emini uthole ntambama usuthola ekuseni uthole emini uthole ntambama ngalesikhathi neyikhanda manje lento ngalesikhathi ingatholakala ekuseni thola ukuthi umzali mhlawumbe uthe anginayo imali ukuthi obvious ngeke simkhombe umzali unale imali asuke nayo ngeke uzukwazi ukuthi hayi ngeke mina mangifuna 20 rand ohlozo nginika wona because akakwazi ukuthi uyabheka angithi obvious na uzomela wamukela isimo ukwamukela wakhe isimo shuthi awusayi esikoleni wena ngoba phela kumele uqale utholile la ekuseni ukuze uhambe esikoleni ukwazi ufike esikoleni ufane nezinye izingane because bongatholanga la ekuseni angeke uzofika ufane nezinye izingane esikoleni isayidi uzokwenza into ezingekho ezinganeni uyantshontsha esikoleni manje wenza yonke lento ebheceleni yebo lonto ukuthi hayi siyadlulela impela ke manje saqala senza amacala saqala safunwa kwangikhomba ukuthi manje sekumele sibaleke sishisa nenza amacala nenzani
senza amacala senza icala siyafunda siyaganga siyantshontsha sibambe inkunzi senza yonke into ebheceleni engekho right hey yabo siyafunda saqala safunwa ke manje esikoleni asisakwazi ukuthi siye esikoleni sifuna ngebhamu manje asisakwazi ukuthi siye esikoleni nanenzeni lelele nifuna ngesibhamu hey awulendlala usuyesabi into ehlupha uku-interview umuntu ongaseyena usinawane ugcine sesaba manje ukhuluma ezinye izinto manje ngagcine uthole manje yabona kodwa nje mfethu lokugqekeza ngasho kanjalo ukugqekeza saqheza umuntu usaqhezela umuntu wrong yangasho kanjalo and ukugqekeza kwethu kwaendapha kwathiwa kujetsayele nebhamu kanti asizange sithathe ibhamu and at the same time ngoba kusangitsheke nebhamu kanti azange sithathe ibhamu kunabantu abahlupha abawu3 sase siba u3 yeka usisi kwase kukhona umunye umfethu wesithathu kanti khona abantu vele abahamba abe3 vele nabo abaphethe ibhamu baphathe isibhamu ke bona babamba inkunzi ngesibhamu manje sekungazi ukuthi ithina kubantu yabo because leli cala lethu selifake ngisho selishayise nabanye osinawana yabo kwatshelwa ngathi kufuneka thina sifuneka nezibhamu lezi asizithathile ziyafuneka yabo manje nosinawana sebefana njengama stake witness ithina sebeyasikhomba nabo yabo ngoba kwakhona nje ababehamba naye okwakuyena wayesifuna nje wayebra wethu ukuthi wayengekho kulelo cala silenza kodwa nje uyena ababehamba naye uyena wayesifuna okay sabaleka ke sakhona ukuthi sibaleke ansisafika la eThekwini besifika la eThekwini ngatshela lo wasekhaya ngathi mfethu ngoba ngithi sisela eThekwini azizeli ukuzoganga la eThekwini sizele ukuzophanda ukuganga asikiyeke siyakiyeka fika la eThekwini sawoda ama-chips ngadayisa ama-chips ama-fritos wakusadayisa ama-fritos ngaleso sikhathi sadinga ama-fritos no-lunch bar PS ngadayisa wona eyi kuhamba isikhathi sayeka ama-fritos sadayisa ama-CD dayisa nothi ama-CD na-ke sadayisa ama-CD kanti nomfethu wasekhaya uzobanjwa sigibela esitimela njalo kanti uzobanjwa esitimeleni nasekhaya ebambe nama-CD hayi ama-CD ayesabopha ngaleso sikhathi abanje nama-CD kodwa ngoba ngasho ukuthi ayebopha kodwa hayi ngoba amaphoyisa ayethatha leyo mali ayithathayo udlule kanti hayi ukuthi ubanje nama-CD kuphela ubanjwe nanehunga ngeke akangitsheli mina ngaleso sikhathi khona amatheni engihamba nawo awu2 akimtshelanga ukuthi khona itheni ngihamba naye engithi izobe yakhe yabo hey uyambheka usuku uyaboshwa lo boshwa khona lesitimeleni ngihamba nalamantombazane sekuyaphoqa ukuthi manje dilike nalamantombazane ngihambe ngiyosha ekhaya ukuthi phela hey sekuboshiwe lo fethu lo ngikwenzeke lokho bahambe umamkhulu avuke ngakusasa ekuseni kanti lo wasekhaya eboshwe nanescapes lambopha ke leli cala limbophe ahlale ngithi ngoba wayesayingane kwathiwa u-underage ngaze ahlala isikhathi eside mhlawumbe wahlala nje inyanga noma amasontwana waphuma kanti ukuthi ukuphuma kwakhe usefike watholana nabanye abazomfundisa nje umqondo nje ubheke eceleni kakhulu wathi mephuma athi ayibafinda bokudayisa ukuthi uthatha kude manje la kumina ngathi awuyini bafwasho njalo ngoba besithola imali everyday hayi besingalali singabhemile besingalali indaba athi ayingeke bafaye ngicabanga ukuthi sibuyele back to square one senze icala nje string athi ayingeke fana sekhaya ngathi uthi le ndlela lo mkhakha osuthatha umuntu uyageja kumina mfethu yabo because mina angimisele ngokuthi ngivele ngenza into wrong ngiyabhema at the same time usuthi ufuna phinde ngenze more wrong ngathi hayi mina bafungeke ngikwazi ukuthi ngibezela nalento osungitshela ngcono mfethu mothweni ucabanga ukuthi qhubeka wenze lo okwenzayo mothi uzothola imali uzoza kumina nami ngithola imali ngizokukhava iyodibanisa idibana yabo lo nto njengomfowethu kwenzeka kanjalo futhi walenza icala ehamba the first day elenzile ihamba nomunye ubra wakhe walenza baphumelele hayi wangibheka itheke lonke wangithola wahamba wayongibhemisa mina kumlomo wami mfethu ngasho ukuthi yabo into eyikhulumayo kwancane ingenzekanga
kwancane ngenzekanga yeah ngoba ngiyakholela ukuthi into engiyikhulumile isuke izowenzeka ngimtshele ngithi okay uphumelelile oqala wayithola imali yeah bekuyisifiso sakho sokuthi ufuna ukuvuka ngesitock esiningi angithi yena wami ngigoqa nje athi ama senze icala lodwa sovele sivuke nje ngestock ngathi hayi okay yenza mawuthi uzokwenza uphumela wakwenza waphumelela ngamtshela ngathi usukwenzile ke odake-ke phela manje hayi-ke wabona ukuthi asho ukuthi kwenzeke fast yeah wayibhema yonke imali wabuyela phe ngamtshela ngathi yabonayo manje lokhu usukwenzile wrong uzoba nenkinga ngicela ungabe usahamba yeah wahamba yena ngekhanda lakhe ngabona ukuthi okay ngavele ngavala istock nami ngamphelezela yeah yabo because manje igazi lami lalingijele kanti ukumphelezela kwami uzofika aboshwe ngempela hey waboshwa uyahamba nami nalo mfethu lo hey yabo waboshwa meboshwa angaboshwa futhi isikhathi eside aphinde aboshwe inyanga nje atetele futhi ngaphandle isandla somdlali yeah hayi abuye futhi ngiphinde ngimtshela ukuthi bafo usafuna uphindele khona futhi angithi wabona kwenzakaleni yeka mfethu asibele ephandweni mfethu asibele kudayiseni athi hayi ngeke ngathi kuthatha ukuthi ukudayisa bafo athi hayi yazi mfethu ngoba ngiyakubona ngathi wena uyimisele ngale mpilo le awuqhubeke ngivele ngama kunomunye ke ebengizalwa nawo ubaba yeah yabo shothi labantu ngingasho ukuthi yena ke benginokumbheka mengi right mhlawumbe ngitholile imali yabo mhlawumbe ingenile ngihambe ngiyobheka yena yeah yabo because yena wayengayiholi imali yabo kwakubhaliswe mina nenyingane yentombazana hey kodwa njalo mengitholile mina ngenza short ngiyahamba ngiyobheka hayi uyindoda mfowethu ubudoda ngenza short meke angena ngizohamba ngiyobheka loya yeah ungayitholi ukuze naye ayithole yabo yeah mina ke ngilo hlobo mfethu uthi nganza sekhaya ngiyekele ngemuva ngishathiwa ngatholana mina bengithola imali ngisabhema mina benginenhlanhla yokucosha imali ngabe ngingacosha 2000 ngacosha 1.8 ngacosha 900 imali eningi imali sengiyicoshile enkulu kodwa bengenza sure mengicoshe leyo mali side mengithenga into yokugqoka ngikhaya emva lokho ngishathiwa ngimalini mina ngayicosha phansi ngoba nginaleyo nkolelo lemasho ukuthi sengilethela abantu bakithi yeah angimele ngize ngenze okwrong ngayo before ngenze okwrong kumele ngiqale ngenze okright yabo yeah before ngibheme kumele ngiqale ngenze something right ezosiza mina nomndeni wami before ngibhemeke lezo sala bese ngiyibhema akayikho benginaleyo nkolelo until namanje futhi ngisanaleyo nkolelo ukuthi ingane zasekhaya okay ukucabanga mhlawumbe ukuthi ngoba kuye kuthiwe emndenini khona lo okhethwayo ukuthi kube uyena oshintsha impilo yasekhaya awukazi uzucabanga ukuthi mhlawumbe ungabe nami wena lo muntu owakhethwa ngisho ukuthi and umuntu owakhethwa ubhekana nezimo eziningi ekukhuleni kwakhe nami ngisho ukuthi mhlawumbe ekhaya mina umuntu owazi akhele ngasekhaya uma usakhelile umuzi phezulu ngemazi ababeza aphuma yeah ngokuthi wakhe indane ronke wakha ubuka baba lezi ngane yeah yabo kodwa phela yena ubenawo bese bheka ukuthi shuthi lo muntu yena okhanda naye kusasa futhi usenengane naye sezizaba u3 yayibona lona yeah kodwa manje wakha yababo wami uyakhala lona ngiyayizwa lapho uyakhala lona obviously first ngakhala yeah because mase ngikutshela ukuthi yini eyenza ukuthi ngikhale kanje awukhale sizwe somphakathi into eyenza ukuthi ngikhale kanje yeah ekugcineni ingane sekhaya ihlali khona ayisahlali khona wathathwa nomuzi waphendula amakotishi at the same time lawo makotisha ayirente ayitholi imali ayitholwe ayibona hayi ukhala kufanele bafo yayizo into engisho hey manje leso simo uma ucabanga singalungiswa kanjani hazi mfethu because ngingasho ukuthi amandla anginawo hey futhi kuwesi ngoba wakhiwe endaweni yabantu amandla anginawo yabo that's why ngizamkhala kanje yeah because mengathi mhlambe mfethu
into esengiye ngisho ukuthi into engifisa ukuthi yenzeke at least ke abawazi ukuthi mfethu imali yami ayitholwe yingane yazi sese yabo kushone kwami uma ushone ngo2022 yeah bengayishintshe impilo yeah umfethu uthobane lo ngemshoyo lo engangenza short unawe wayesengenile kwi drugs naye wayesebhem kodwa yena kushona kwakhe wayesezama ukushintsha impilo yakhe cause wayesethole ngisho umsipani wasebenza kodwa wasebenza inyanga yabo uhola kwakhe yeah imali yakhe yaphela naye ngoba wangibhekisa ithi kulonke wangangithola wagoduka wagoduka ethi uzovuka ngakusasa phina longipheka kangakusasa uzovuka athunywe komunye umuntu bamthuma igesi wengayile emsebenzini ngaleyo suku kuyisonto bamthuma igesi mehambe uthuma igesi ayathi uyothenga igesi kanti uzofika aphumule nje kwenye indawo eyibhendi kanje iqhamuka phezulu edazuke eyibhendi angizophumula la khona ngiwaqhamuka iquantum eliphelelwa ama-break bezamshala lambhanqa nesihlahla ngokushona kwakhe esezama ukushintsha impilo yakhe hey zonke ngisho yeah shuthi ngasho ukuthi mfethu mhlambe ukuzama ukushintsha impilo yakhe wangenela mhlambe kumina ngoba emva lokho okay mina ke uma noma lo mfethu bese kufana abantu abandawonye kanje yeah uma walo mfethu befana uma wami uma befana mala mfethu walo bekwalo mfethu uthasuye ngala athi uyangala afika lale ngala uthi ngilele ngala zonke ngisho hey bese labazabi bese befana nje uyothi uzala mina nalomunye uyamzala ubaba wasekho vele hey kodwa indlela bebephila ngayo bebephila nje njengomuntu oyedwa uthina soba uthu nalo mfethu asekhaya soba nongilamanje washona kanjalo lo mfethu 2016 usuyophela ngicanga usuphela unyaka kwa 2017 mina ngazama ukuyeka ukubhema yeah ngahamba ngaya rehab ngahlala rehab ukuthi 4 months mengifika rehab 4 months ngatholala ne drugs insanga egazini ngaxoshwa ubona utholakala kanjani nayo insanga sasikwazi ukuthi siyitshontshe siyibheme insanga yeah kanti lapha kwangafuneka insanga kwakufuneka ugwayi kuphela yabo kuthi phela uyazi uma uphuma kwi drugs le ungangazi ukuthi ungareduce ngelinye drugs yeah yabo manje bona babe ngasi-understand leso simo senzanga ukuthi sasidinga insanga lesasikhathi yeah because noma uyeke iwunga mfethu obvious ngathi ngaba khona ne-drugs ozothibisa ngalo la ekhaya ungavela uphuma ugulukudela ungavela uphuma ugulukudela ngoba ngeke uze uphume ugulukudela lapha akuphunya ugulukudela kumele uphume ngengqondo uma ucabanga uphuma kancane kanjani ukuthi ufunani empilweni yakho hey manje bafu mangakubuza uthi umfowenu waboshwa enomqondo okudayisa so mayengena esebuye ejele wabuye sewushintshela umbuzo wami uthi ngokucabanga kwakho ijele liyamkhanda nomuntu noma liyambulala mfethu ngingasho ukuthi liyamkhanda ngisho ukuthi liyambulala yini edingakalayo ukuze awujula uye kabanzi ngejele ngasejele yeah liyamkhanda liyambulala kanjani hey mawufika ejele uficana nezimo eziningi yeah mawufika ejele ufica isebenzi ufica impatha ufica abajimayo ufica yabo ufika nezimo eziningi ufica abafundisi ufica abazenza ufica nabanye abayizona leyo yabo leyo ufica nabazenza abafundisi ufica nesimo eziningi uthi ke phela hlali indawo ezisebenzi zibekwa ndawonye vele lo mfethu wayebosha vele uyisebenzi yeah nami ngisona kodwa mina yayibona lonto ngeke ngize ngisaka kakhulu kodwa ke mfethu shuthi yena ufika kwakhe wafike wathanda impilo ephilwa Khona lapha wafika uyi-enjoy shuthi wafika wayi-enjoy yeah yebo lonto engisho wathola shuthi wahlala nabantu abarongi nanokuthi waphuma ngasenalo uvalo lwejele nanokuthi ke molapha vele wonke umuntu ukhuluma isitori sakhe yeah khona okhuluma ngehaba khona okhuluma kahle okhuluma iqiniso khona okhuluma into ibengaka
wena ngobani usuke ufuna ukuthi nichazeke izinto azenza ngaphandle ya akutshela ukuthi mina ngiboshiwe la ngiboshela ukuthi nokuthi manje ungasitsheli wena usawoshela ihunga yabo obvious now uzofisa ngathi eshuthi lesikhokho isikhokho lo nami ngifisa uzofuna ukuthi uzenze isikhokho njengaye yebo lento engishoyo kahle ifana nje nento ombhedo uthenga nje amatekolova nje uthenga nje istayela yena eshuthi wathenga istayela ngoba phela ngeke ngize mina ngaboshwa kodwa kuboshena ngangiphuma ngicabanga ukuya ngisho ukubhema mina ngicabanga ukuya ukubhema ngangiphuma nje ngicabanga into right ukuthi phela vele ngiboshwa ngangayitshela ukuthi ngizoya ukubhema into esingenza ukuthi ngicabanga ukuya ukubhema ngoba sengihlele ejele isikhathi eside sengibona engazi kwayona lento iyona lenginisela engihlalisela indaba yalento engiyini wawuboshelwe ngangibanjwe naye uma wahlala isikhathi kanani ngahlala 4 months yabo okay bafunguza ukhala ngokuthi uzigcina usuyithola ngathi umuntu ongatholi ukwesekeka ngokuphuma ezidakamizweni umbuzo nje nginawe ngabe kuumgomo yini ukuthi abantu kumele bekuseke ukuze uphume ezidakamizweni question right lo ngibuza wona first or into esuke ibhekene nawe mnikazi wayo at the end of the day bafuna ngicela uunderstand la vele into sukwathi uyiqalela wena bengekho laba abanye kodwa ngathini mase sozama ukuyeka sekumele bakusupport bakuseke bakuthembe kini yabona ke futhi ukona mothi usanomndeni sekubalekile ukuthi ukuthembe ukusupport ukuthi ngempela uyafisa ukuthi uqhubekele phambili impilo yakho ngoba yazi mo wadu ubhema i-drug njengamanje unokugqilazwa umndeni ukuthi awukuthembi uthi uzama wenza sure ukuthi angenza sure ukuthi angisabhemi kodwa kube khona lo yedwa ongakuthembi thothi kuzolahla something la endlini obvious angithi waze ukuthi wena ubhemayo kuzothuba wena thothi akusewena kwenze something endlini kuzothi wena because wena wazi ubhema ekubeni bazi kahle ukuthi awusabhemi uzamile ukuye ukubhema kuthatha isikhathi esingakanani sanalo lithemba longabe ngisho uma wakhe angalahlelwe engazazi ekhohliwe ukuthi uyifake iphi imali simo sokuthi wena usuhlezi la ekhaya awusebenzi uhlezi la ekhaya at the same time ukubhema obvious ngeke uhlezi uhleli la endlini one way kuzoba nalo ukuthi uthi ngambe ngiyibhela abafesi noma unge usaya kulaba abanye mhlawumbe uye kwabanye kodwa umzali uzobona ngawunyamalala angithi naye nemali yakhe akasayiboni beyibekephi obvious uzothuba wena okay bafuna ukuthatha isikhathi esingakanani ukuthi bengakwethemba abantu uma usayiqala idakamizwe usabacashela wenza zonke izinto kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi bakubone ukuthi uyabhema ayabona futhi ekuqaleni kwayo ke bafo angeke ziphele angeke uzuphele 3 months 4 months but isikhathi eside leso ngokubuka kwami so u-expect ukuthi kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi bekuthembe uma usuthi usuyekile angithi ibe lapho ilento ke efika ibe lapho mina ke ngayilwa mina ngalwa ke naleyo yabona cause ngishe mina ngiqala ngiye kubhema 2023 January ngiye kubhema okay sahlala la eThekwini ngithi singigoduke ngabo April ngaphosi April to May June ngabo May June wahlala 6 months emgaqweni usuyekile ukubhema sengiyekile ukubhema ngagoduka ngabafonela ngazama ifoni ngathola ifoni la ngathenga ifoni ngabafonela ngabatshela ngathi ngicabanga ukuthi ngibuye ekhaya yabo wathi ucabanga how intense le ndla mongathi uyabuye ekhaya ngathi hayi angeke ngize ngisho ukuthi angisabhemi angeke ngize ngisho ukuthi ngisabhema kodwa ngicabanga ukubuya ekhaya at the same time nginomuntu engihlala naye engeke ngikwazi ukuthi ngimshiye la emgaqweni imama
hayi bangivumeli bathi okay ngikhuluma nabakuwama mbamba nakubo kama wami ongizalayo hayi kuthiwa nhlaka ngeke buya ngempela yabona uma akasekho ngempela into right lo yenzile ngathi hawu ngiyabonga mothi kusakhona abantu abangibona athi ku right engikwenzile bathi ngibuye ngibuya ngiyohlala kuba umalume uhlala yedwa umalume behlala nezingane zami enye intombazane behlala lapha nomalume nenye sehlukene mfethu yabo lento ade sehlukene mfethu enye efunda ugrade 9 lo nyaka ihlala noma mncane le emolweni eyomfana eThuspe isahlala kubo ke yona ihlala kubo kodwa ihlali kumuzi lo wakhiwa lento njani ihlala kwenye indawo yanezwe la kuhlala khona baba uncane wayo lokhu yena odla le mali yale muzi lo umhlalisa kwenye indlu yayizwa lona akamsupport akamenzeli lutho yayizwa into engishoyo ayidlule lapho ngibuye-ke ekhaya ayisekho lenye ingane ethekeni elamuspe lentombazane ethuphile yaba nengane shuthi bathi umalume ngiyazi ahlalene lo eketshulelo ingane delelo uncle hayi yakhetha ukuhamba ingane yahlala nomuntu wayo sihlala nomuntu wayo ibifunda namanje futhi safunda cabanga ukuthi kulonyaka qedile phela lo nyaka hayi isinengane kunengane esayishiwa noma uma shiyana ena 5 years ibihlala nale ntombazane ihamba nayo ke lengane le izalwa ubani yena lo yababa izalwa uma kulo baba lo osesele noma namakotishi washona ngithi baba lapha phela kushoneni kwaba laba ilabo ekhipha khona uma kumuzi wakhe hawu bethi indawo yakhona ngoba ngijethi ngiyakhala inhliziyo yami ebuhlungu yabo futhi yaphuma umana obviously wathola umuntu naye lo uyena ubaba lengane leyokugcina yabo kona phela umuntu wesifazane at the same time unanengane at the same time bese ngasasebenza yabo nabe sekuyindlela futhi engasho ukuthi yokuthi afuna impilo ngeke ngize ngimblame ngalokho because wayesesenkingeni naye wasebona ukuthi phelile bafu iyona into yamgulisa-ke futhi nawo mathela zashona bafo ukwakhala ukuthi uncane uke waba up and down kakhulu ungaqondakala ukuthi uhlala ngaphi uhleli ngapha kwamamncane uhleli ngapha kwamamdala uhleli ngapha kwababa uhleli ngapha kwamalume leyo nto i-affecte kanjani impilo yakho uma ucabanga yenye yezinto fethu engingasho nje ukuthi fethu methi mhlampe ngangaliphika ngisho i-drugs ngangamtshela ngisho la mfethu ukuthi hayi ngeke ngikwazi ngeke ngize ngibhemele kodwa simo sokuthi ngangi-stressile ngicabanga at the same time ngiyafunda at the same time angikwazi ukuhlala ndawonye awukho umthetho oqondile udlayo uhogela ngapho ey'fundweni zami yabona nje ngihlezi ngumuntu up and down nami lapha ngikuba khona le nto eyangena-ke ngithi ngirelease i-stress ngehlisa lesi stress engihlezi ngisicabanga at the same time ubaba ngisenaye ngiyayithola imali zami kodwa manje imali zami zithole uma at the same time uhleli lapha yabo sengifika ngithathe leyo mali engiyithathayo ngiyanga ukuzokhala ukuthi ubungavumelekile ukuya lapho kuhlala khona umama wakho yabo bekanjalo mfethu ungena kwami drugs nje mfethu ngenye yezinto eyangifaka kuyona drugs cabanga kakhulu nanokududana-ke nayo mfethu lo okay ukubhema phambi kwengane kungaba namthelela muni ukuthi ingane kusasigcinele ey'dakamizweni uma unganaba nje kabanzi ukubhema phambi nengane it's either ugwayi noma insangu noma yini ngoba phela isiteji sokugcina yabona nje insangu nogwayi mfethu enye yezinto le ingoba manje ingane ngathi uhleli nayo bhema kanje nayo iyahogela at the same time lokhogela at the same time yona ayibuki as kwinto wrong leyanto ibuka as kwisitayela
style yabo na uhleli incinqesi na indlela obhema ngayo lokho sekustyle amuthi uyabheka yabo nengane iyabuka iyafunda iyakubona uyashuka ngaso sonke isikhathi hleli nayo njalo uyashuka uyagenqa wenza yonke into ibonela nje ubutayela yona ingane yabo wena ungakuthatha kancane lokho at the same time naleli phunge lokilihogela liyangena kulona yazi ukuthi kuthiwa uma ubhema insanga manje yazi umuntu obhema kakhulu wena kunalo odonsayo kanje obhema kakhulu wena ogelayo yebo lonto at the same time affecta ke ingane ngaleso sikhathi wena ubhema wena vela uyibona ngayokuthi iyahogela endapha uthola ukuthi mongekho wena mongabhemi la ingane mhlambe iba nalenkinga encane mhlambe izathi ishawe ikhanda ingathi yakatha kanti sekuqala kwaloko akuhogela kwayo ale ngathi ihogela mekwafika wena izofuna ukuzohlala eduze wakho nawe uzofuna ukuthi ihlale eduze wakho ubhema ngithi iphinde ihogela izoba right same thing ngiyenza kanjalo lokho yazi ukuthi ingane encane iaffecta ngaphezulu kwakhe wonke ingane encane ndoda ubaba wakho uthi waxosha udade wenu ngoba esekhulele ekwenza lokho ngicabanga ukuthi ubaba wakhe ubaba cousin not wami ubaba cousin ekwaba namthelela uMunited kumosha impilo yakhe ngoba basekhona obaba bakwenza lokho abaxosha ingane mayikhulele ngoba emdiscipline ukuthi okay mangihlala nawe ukhulelwe la ekhaya shuthi ngithi nezinye izingane ayikhulele at the same time shuthi ngithi nalo baba akwangondi ngoba nangihleli nawe ngigadeni ngiyafukamela mfethu yona ngingasho ukuthi kungabe into right ngabe into wrong kwayimosha kanjani impilo kamzala wakho ngoba manje uthi wagcina sebhema kwakhona lapha angithi uyalungisa methu mhlambe akamxoshanga mfethu wavumela ukuthi ahlale nengane la wayengeke azahlale isikhathi eside nalo muntu angithi wayezofika kulo muntu ngokuthi bayakhuluma abuyele endlini lo nalo muntu aqhubeke nento zakhe kodwa manje aqhubeke kahle umthetho la ekhaya aqhubeke lo adle umthetho la ekhaya understand la ekhaya ukuthi sekumele uthi indoda yakhe le kumele ife ngesikhathi sokuthi kumele ihlawule ngokuqala ugeza umuzi la ekhaya yebo lonto kodwa ke akwenzakala ngobani wamxosha umxosha wakhe istress ukuthi uxoshiwe ekhaya stress ukuthi kumele ayimele nalengane le lo muntu uyabhema ungithi semsana yebo lonto uze afford kanjani lengane yebo uthi stress sesiningi kuyena usisi sesiningi stress ahlathi usadunyelwa ubuye ingane kwanaye yabo naye ke wakhoza ukuthi ehlise lesi stress ngaso leli drugs uphi manje usisi lo fethu kubuhlungu ukusabhema yena ngoba uthunje bhuti nosisi Fiso noLungi ubabili manje ukwazi uzacabanga emzamo ukubata sengizamile usuhlulekile ngizamile ngenza into engenziwa yabo ngathatha medication yami kade ngiyisebenzisa ngayisarendela ngaqala ngasarendela usisi bese mithenye ingane ngimsarendela because ngangibona isimo ukuthi lengane imithi futhi izophinde iafetheke futhi ngizama ukuthi ngithathe medication yokugcina wona usayidla namanje medication ngasho ukuthi ngisayidla because ibo 18 months inkinga lento le phela ngeke uzuvela usuku uphume nje manje abafethu basuke babe nokuyikhohlisa ingakho uthotha omunye uyeka manje aphinda kuye manje because akwazi ukumelana nenkinga yakhe amela ngabeyibheka ayibheke ngempela yabo omunye le medication ethathwayo iyasiza ngale ndlela yokuthi mfethu ine drugs nayo kodwa iyakwazi ukuthi igweme ukuthi ubheme drugs leli phenywayo iwumuthi iyaphuza imethadone iyaphuzwa ukuthi ayisafanele yasekuqaleni yabo iyakwazi ukuthi lisane ne drugs emzimbeni womuntu iyakwazi ukuthi futhi into engiyiphasisa ngayo
uma uthi uyiphuzile iyakwazi ukuthi ikwenze ngathi ubhemile ukuthi nje abafethu basose beyishawule ingqondo zabo seshawa umqondo umuntu abe ezizwa kahle ukuthi ayingazi ukuthi ngibhemile kodwa afune ukuyo-eda more gift abafethu indaba ethanda ugufti yona shinto engasho ukuthi nje nanokubheka-chase-ke nanokujova-ke laba wenza namhlanje sowayiphuza medication mina namhlanje bengazi ngiyiphuza ngalela langa kubona wawuyiphuzile angayiphuzanga futhi yazi ngibonani ukuthi namhlanje udown ngalela langa awunemoral bengayiphuzi nanokuthi ngivuke ngiyi-down namhlanje yabo yini isimo sezulu iweda noma yini imama lenzeni mama lenzani mama lutho mfethu kanti lutho mfethu yabo nje ngivuke ngiyi-down kodwa manje yabo mfethu into zasemgaqweni mfethu into zasemgaqweni futhi engiyibukayo because uma ngisuke endlini mina ovuke kuqala ngabeka amanzi okugeza ngaqeda ukugeza ngabekela imama amanzi okugeza lispanini imama lageza ngavuka sahamba yabona bethi ngifuna ukuyokhava isitimela yabo kwasho ukuthi azikho izitimela ibebhede ngala ngathini kwaphoqa ukuthi ngigibele itaxi sagibela itaxi sahlukana ohlika la ehlika khona nami ngafika la kodwa ngithe ngifika ngithe ngikhipha inqola nje ngabele ngaze ngikhathala serious vele mfethu uma usebenza yazi nami mfethu kuye kube nezithuku la ngidown khona ngithi ngivuke kuseni ngiyezwa ukuthi ngiyahodula ngabela ngizizwa ngikhathala umzimba wonke le ndawo ngabela ngizizwa ngikhathala ishona phansi kanye ngithe ngiyafika nala ngibeka khona bathathile i-drink yabo okay alright uyikhiphile imali kodwa manje uthathe ngasho ngabantu akubona oqala ngathi ngiyafika siyashort istock wangikhokhela imali engaphelelanga istock yabo ngale day ungifica wena yabo ngale day ungifica the first ungifica ngangikade ngiqila zokuthi bathathele istock bangasikhokhela wazongineza u20 rand mengithi ngiyabheka izinto ezishodayo Iyuphi lapho beka khona uyabheda lowo muntu ngibeka ngale phela fethi mina uthi ngibe nalokuthi ngoba umuntu engasho ukuthi uhlobo na kancane yabo uyakuyisa phela manje umamkhulu kakhazini wami ozaluba umncane uyaganga mfethu manjalo mfethu uyaganga mfethu ukubuyisele emuva kanti ngakuvusa nje ngalo ya 350 yabona ke wena ufika nje ngaleso sikhathi ngicabanga leyo ngangizoshintsha lapha ngangazile ngisho ukuzo-order angizoshintsha nje istock i-drink uthi ibande because nama ice ngangenawo kanti uzofika wena wena wazi ukuthi ungikhuthaze sayibonza ngoba ungipampela nje ufuna ukukushutha ukafuna wawenza la uthi uzabukwenzani phela nami ngase ngishaya amahloni uthi yibona inkinga bukwa vele kwenzeka into engayikholwanga ke ekubeni ngicilazeke kanje kuphile kuzovele kuzokwenzeka into kanje yabo okay bafo uthi kuthatha o6 months 5 months 4 months ukuthi umzala ayibone ingane yakho ukuthi no kunento wrong ngento ayenzayo yini okumele yenziwe abazali ukugwema izingane zabo ukuthi babone late ukuthi seyingene ezidakamizweni ngoba uthe bona ugufthi usuku usumento mfethu yini okumele yenziwe abazali ukugwema lokho iziphi indlela yabonga lapho mfethu sesedependa kuyona ingane umzali usengenamandla hayi mfethu ngifuna uqamba usengenawo amandla ukuthi mfethu angayilentuza ngamanye silazi isazi ubumnandi balo kodwa ububu uthotha akakaboni ububi balo isezwe nje ubumnandi balo kuphela yabo sekusebenza nje umqondo wayo nje ingane yabona mfethu i-drugs mfethu likusebenza nje ngomqondo wakho nje because manje yabo alikuvezeli ububi ngaleso sikhathi likuvezela ubumnandi kuphela at the same time yazi mobhema i-drugs moqala ngathi angithi nje ngeke unga because iyona into engiyazi iunga angeke ngize ngitshenga la ama-drugs ngitshele nje ngeke unga into engiyazi engine-show yayo enginayo yonke into ene-experience yayo yayezwa leyo nto iwunga mfethu ayikuvezeli ububi bayo
ngale ngathi usayiqala yabo ikuvezela nje ubuhle kuphela at the same time nemali uyayithola ngaleso sikhathi ngoba manje abazali basuke bengakazi bayakupha imali ekhaya uyanikeza imali ucela wakhe imali bakunikeza imali yabo ebo lonto ufuna nawe wenza sure mhlawumbe uzowenza leyo nto fast mhlawumbe uzoshaya igceke fast masuyocela imali bazonginikeza ngeke banganginiki babona ukuthi awusenzele umsebenzi omncane hawu uyabo leyo nto awuzamile uboy yabo lonto bakunikeze lo because phela abazi bona ukuthi le mali usuyifunelani bayitshela mhlawumbe ufuna ukuyithengela usweet nama chips mhlawumbe ufuna ukuyibhena umuntu wakho mhlawumbe yabo lonto because phela uboss ekholi mhlawumbe nawe seneyintombane kanti cha wena usubhekela leya nto leya sufida ingane manje yabo bathi ukufida ingane iyayibona nje lento wena nje usunentombi engaliwa kahle soloku uyibhekile nje sekume kuyicheckile phela usungalicheckanga at the same time usukumele uyicheck 3 times or 4 times a day lentombi inesquare ayaliwa manje abazali yini okumele benze ukugwema ukuthi ingane ingazifika ekuthenini izithole itestiwum in as much as sezikhona izinhlelo njengo Mp TV1 eyiletha abantu kanje ukuthi bezoqwashisa ingane yini extra kumele kwenziwe abazali ukulekelela benze sure ukuthi ingane ayitesti lento le ngoba thi kiss and marry mawuke wayitesta phakathi inside yini kumele yenziwe abazali cabanga kwakho njengo experience yakho ngingasho mina mfethu ukuthi umzali mfethu ingane yakhe mfethu kumele mfethu abe nehlo njenganeni yakhe ngaso sonke isikhathi ingane mfethu akabe nehlo ukuthi mfethu uyayibheka ukuthi ngasiphi isikhathi idlala kanjani mfethu ayigade ingane yakhe mfethu anike uthando inganeni yakhe mfethu ungabi khona izinto ezothi mayidinga mothi mhlawumbe usuke nawo amandla leso sikhathi akayenzele yayizo into engishoyo ukuze ingacabangi lokho wrong ingaboni ukuthi ngisho la ekhaya mina angithandwa mina ngicela ukuthi akwenzeki yabo obviously izofuna ngaphandle angithi yabona into engishoyo kodwa manje khona umunye othola ukuthi kade sinaye la ubemenzela yonke into ehamba ngisho naye umngane into ekushiwa ukuthi iba umngane nengane yakho kodwa still ukhona la emgaqweni ifike ilimaze ekuthenini ke umzali akatho ngale ngathi ehamba ngaleso sikhathi yawe ehamba nalezo indawo suke ehamba kodwa kunendawo inesikhathi azofika angabi nayo esincane noma singesincane ngithi ingane iba nesikhathi esiningi nabangane nomzali ivuke ekseni esikoleni izinto ila izonakala khona esikoleni ilife ezona le khona esikoleni cha phela umzali mfethu uthi na ngathini mfethu angabheka mfethu nabangane bahambayo mfethu ehamba nabo mhlawumbe ukuxhumana nothisha bazi ukuthi ena kube khona nje isikhathi sokuthi mfethu abizena nomngane wakhe azohlala nje nomngane wakhe mfethu just nje bayixoxele nje nengane amuzwe language uthi amuzwe nayo language yakhe aseyikhuluma manje abhene indlela zokukhuluma kwakhe uthi ukhuluma kanjani ngoba phela yabo ukuzwana nabanye abangani kune sothi town ekungeniki udlozi lezo sifica ayike ngalapho uzohlezi sonke nithi uyabona le nto uyabona le nto ulimi lwakho eyungeni ngihamba mfethu angilanda mfethu izo lezo mfethu yabona ke le isona sithi dance sakhona nje mfethu uyabamba lapho uthi hayi ngeke lo asakhulumi le language ade yala ekhaya eqondile usawubona anqeni manje siqhamuka friend ma oledi grand oledi mele uqala ubheke qala ubheke manje base ngibizwa ngo-oledi angisabizwa ngoma akusashiyo ukuthi sawubona sekuthiwa ugrand qala ubheke nawe qala ucheck indlela zengane yakho enye into kumele beyichamise ingane bethola i-drug test I think akumele kuphela inyanga kungakaze kuthengwe i-drug test emndenini kukhanyiswe zonke ingane inyanga nenyanga ngo-R20 i-drug test because manje mfethu uyabona ukuthi isimo sesikanje simbi ngale ndlela yokuthi mfethu ngisho iphara yabona ngiyaxolisa ukuthi ngibizele igama alinake leli li wrong leli gama because nami angifisanga ukuthi ngithanda ukubizwa ngalo nami ngisabhembe bengalithandi nami angifisa ukuthi kube khona umuntu ongabiza usinawana ngephara because manje leli gama lithi phara
elinye igama lisuka kweyilwane lezi zama-suicide lezi yilwane ethiwa zama-paralytic lezi ey'ncela igazi labantu. Yazi ukhona umuntu owasho njalo mina ngangitshela ukuthi leli gama lisuka parasite yabo nje igama elikanjalo parasite ama-parasite omaspidi embungulu aphila ngegazi labantu ngoba abosinawana bathatha into zabantu ukuze bekwazi ukuthi bebheme futhi baphila ngegazi labantu. Qhamuka lapho kodwa mathi usuzabheka wonke umuntu usephara serious usho mangiphikisa awenabi mangiphikisa noma sekuyinto yangolunye usuku ngizokutshela mangiphikisa usho because manje wonke umuntu la emhlabeni uzabe right mina acoshe komunye umuntu futhi kubuyela kulezizulu esithi manje yakhela ngamaqhubenye yebo injalo ke lento injalo ayishintshi kwakhala ukuthi ekhaya senebaningi sebebaningi abantu ababhema idakamizwa kwenzeka kanjani ukuthi igcine sengathi umkhokha manje ekhaya mfethu ibasekutheni nje mfethu yabo mina into engenza ukuthi nami ngize ngiyivale mina enye ukuthi mfethu ubhuti wami lo engimsho siphe usebheme insango futhi ngibone nengaqhubeka nalento ekubeni nabazali asenabo sengisabe sigqilaze nayo lezi zitori yini azoyibona right kumina ikhona ayikho into right azoyibona ugqilazekile usenkingeni umuzi wabo abahlali kuona udliwa naye umba omncane wakhe akamnakisho ukumnaka akamthengeli ngisho isicathu ishianda le udla imali yabo nje uzothatha lokugqila lezi inhlungu ayizwayo uzofuna ukuthi azehlise istress usezehlisile ngesango sanganyukela vele ubhuti wakhe vele uyaqhubeka usayibhemela ubhuti omsethekwini ubhuti omdala sethekwini futhi yona impilo leyana kunalesi esiphila la yokugqilazeka kudlala abanye abantu obvious naye angithi uzongena uzobona ukuthi yona impilo leya kanti akuyona so wena njengebhuti yakhe ikhona imizamo usuyizamile ukuthi ayeke mina ngomzamo wami into engizamile mina mfethu ngizama ukuthi ngiyeke mina ngishintshe mina uqobo angishintshe mina uqobo ukuze ingane zasekhaya ngibe isibonelo esihle kuzona angabe isibonelo esihlungu engane zasekhaya angibe isibonelo esihle kuzona ngizamele zona ukuthi ngizakhele omunye umuzi asingabhiki ngaloyana mina ngokwami ngiyakhala ukukhala kodwa angisabhekile kulwana angisanendaba futhi into engisho ngithi uNkulunkulu yena owaziyo ukuthi uyowenza kanjani uyena owazi ukuthi wenza kanjani yena osehlelile ngabantu bakhona lapha angazi mina wenzakalani nangempilo yakho futhi uhlelile nangempilo yami usehlelile awazi nomatalajwa umphakathi mhlawumbe ugangela mina kade ngisho nginje ngicrash nje izala ethe wabe kubamba phela eThekwini kwakwenze njani fethu yaze niyahlupha futhi uma ningasabhema nizwana nokuxoxa izitori ezibhedayo kanti umuntu uma esabhema mfowethu uxoxa azagibele ngisho phezu kwetafula athi mina bengenza ukuthi cha omunye ethi hayi ngiyakwenza ngenza ukuthi mina benza njalo angithi yazi sefuna lezo imendlela utheni isikhokho shuthi uma ungasabhemi manje mina ngisafunela mina ngibona ihlazo lengangilenza ke sathane nje ngingabazi babungene kanjani shuthi ubugebengu obukhona lapha eSouth Africa idakamizwa inesandla ngabo yebo nje futhi zinesandla futhi idakamizwa because angiboni futhi ukuthi laba abanye ke futhi ngeke kodwa angiboni ukuthi ungavela usukwenza amacala abhedayo nje futhi ungabhemi ngizwe nje ngiphuca ifoni nje ngeke uvela usuyophuca ifoni umuntu umgwazi ungabhemi nawe ibuye ngeke uvela usuhlwitha isikhwama somuntu ungabhemi obviously icala ozolenza uma ungabhemi uzobuwenzela umndeni wakho ngeke uzufuna imali encane ngeke ufuna 1000 efoni uzolenzana 1000 kumndeni uyofuna ukwenza umndeni obvious uzofuna ukwenza high school mongabhemi bafunga ukuthi uphila ngomkhuleko kuye kwenzeke yini uzizwe ukulingeka ngathi ungabuyela khona bafunge ngaba nenkinga mina mfethu ngizokutshela nje ivari ngeke ngaba nenkinga
December lo. Yeah. December. Ngaba nenkinga ye rock. Ngaba nenkinga ye rock. Dothi i-rock ya noma bengibe ngididise uthi angibhemi vele njalo. Bengibhema ngizathi mhlambe ngihappy noma ngicekile. Yabo? Ngibhema. I-rock bake bathi abanye ya nami ngiyakuvumela ngathini ikwenza ube high. Yeah. I-rock iwunga ikwenza ube down. Obviously uma ungabhemi i-rock kumele down ngewunga. Yabo? Kodwa ke mina azobulibambe mama. Yini liyakushaya siyaqeda mina ngeke ngaba nale nkinga ye rock mfethu uthi into ebengihlezi ngiyithandaza ukuthi nginga down. Ngisho ngayibhema kodwa nginga down. Ezwa ngisho futhi benginga bengidana ngensango. Bengiyibhema shine kantini because ngayijethi ungangiyaphuma kuyona. I-rock ebesangigqilaza. Yeah. Yangezwa i-rock ebesangigqilaza. Ngase ngiyijethi ungangiyaphuma kuyona. I-rock iyona ebesangibamba because ngangayitshela ukuthi i-rock ngizo. Bengijethi ngizolo ngiyintshontsha, abo ngiyintshontsha. Yezwa into engisho. Yeah. Kodwa ngabona ukuthi yazi ukulo ngitshontsha kwami le-rock. Ngaqanga kade ngisebenza ekuqaleni. Yeah. Ya noma bengasebenza umsebenzi bengigqilazekile nje la bengisho nje kanjalo. Yeah. Because umuntu ebengimsenzela fethu ubenza more imali kodwa manje bengibhalwa 100 rand mina day. Hey. Bengigqilazile bengenza umsebenzi we-autovale ngiclean imoto udayisa imoto lo fethu. Yeah. Uthenga imoto ezama smash car ayilungisa ipanel beats une-panel beats ipanel beats ayilungisa iqondise zenze yonke mase izovala ngami. Mina kumele ngiyicleane ngiyibuyisele ibe new mase iyodayisa. Untswempu wena kuleyo nto. Nazi i-staff la ezihamba naso i-staff sabo. Phela uzovela umuntu ozofuna ukuqasha la nje. Anginendaba manje uyavela ngajabula 250 ngosuku. Sifuna umuntu ozokuleya 250 ngosuku manje. Ngabe ngijabule ngabele ngiyabona Yeah. sami ngisebenzisa naso. Hlezi ngihamba naso. Spanza ngiyashaya fethu. Uyishaya ivuka ibe intsha. Hayi bra ngakwenzela nje fethu i-roof ngishayela i-roof ngishayela ama-states ngishayela phansi carpet nguvu uboya le carpet wemoto la phansi ngiyawazi ukuthi nguvusa uboya. Yeah fethu. Hayi shuthi ke lo muntu lo bengangikhokheli. No yazi kumele ungibize makhona imoto oyenza ngaphambi yokushutha uyenza singakwazi lapho sithola ama-customer angakwazi ukuthi fethu ukuthi ngilahla ifoni ukuthi ngalahla ifoni. Yeah. Bengizokutshengisa into ebengihlezi ngiyishuthi inkinga yami ngaso ngalahlelwe ifoni fethu. Iyawazi amandla social media ukuthi angakanani. Fethu ngaso ngalahlelwe ifoni fethu. Senza nami bengihlezi ngiwushutha ngaso sonke isikhathi yabo. Bengithi ngisafuna isikhathi ukuthi ngiwuposte kahle yabo. Yeah. Ngisho ukuthi angisitholi nami isikhathi. Ngihlezi ngisemsebenzini eDecember emsebenzini angimele ngihlezi yabona nami ngishutha ngokuntshontsha yabona. Yeah. So manje isitoko leso sakho sokuqala ukuze uvuke wasithola kanjani? Wabamba inkonzo? Ngasithola ngemali yakhona ke lapha emsebenzini. Shuthi nje ngase ngiyitshelile nami uthi hayi ngeke ngimelane nokuqilazeka kanje. Yeah. Waphela umsebenzi engisenzayo uyangigqilaza eDecember lo muntu engimsenzelayo akanqeni ukuthi afune imoto emsebenzini biyenziwa i-autovale lo msebenzi buwenziwe yimina. Yeah. Buwenziwa 3 days or 2 days. 2 days or 3 days. Yeah. Kuya ngokuthi imoto ingcole kanjani. Kodwa supervisor wami befuna kumina uthi ngenze usuku lodwa imoto. Hawu. Shuthi uma uthi ngizoyenza i-autovale. Yeah. I-full autovale mothi imoto adiphuma iphuma ku-spray boots. Yeah. Obviously leyo moto isuke inama-overspray isuke inayo yonke into. Kumele ngiqale ngiwashe i-roof ngiwashe ama-seats ngiwashe phansi mase ngiyokhipha ama-overspray ke yabo. Yeah.
ngeke uzukwazi ukuthi yenze a day leyo moto yebo lonto manje lo mfethu iyona into ebezinokusixabanisa into bebegijimisa ukuthi vele bangazela emgaqweni yebo manje bebegijimisa lokho and at the same time akubona abantu bangaphandle ihlanga manje bebegijimisa nje ukuthi hayi bangazela emgaqweni bese nanokuthi wena unje washintshwa yimini hawu enye yezinto eyenza ukuthi ngishiyeke lapha lethi nje uthi bese wazi nokuthi akhulume ukuthi athi nje imina lethi nje uthi banako azi ukuthi nginokucela ke nginosuku lokuthi ngolesine ngiyahamba ngiyolanda medication yami yabo manje usebona ukuthi angazi noma uyena yena ongisiza ngayo njengalento uthi uthola intombi uyifundise usiyoyimela ngaleyo nto ke mayisisebenza nize ngigcine niqhathwa yileyo kanti manje yena yazi mase ngitshele ngalo mfethu yawo ngiyangazi emgaqweni benginokubuye angilalise emotweni zakhe athi angimgadele imoto eksena abuya ngiphela 20 rand ngiphela imali mina ngilo umuntu othi ngithatha noma yini mophile ngiyabonga ngidlule ukuthi mina ngikwazi ukucharge umuntu omdala imali ngisho ukuthi ngiyamphathisa kanje angikwazi ukumcharge imali uthi ngizokuphathisa imali engaka angikwazi ngisho ukuthi indlela engakhuliswa ngayo nami yabo angikwazi ngisho ngithenga nge rent ngishathi ungipha 2 rand ngizobonga ngihambe yabo because ngatshelwa ngakhuliswa njalo ekhaya imali ngakutshela ukuthi nje imali awuyiceli kumuntu omdala imali umuntu omdala okucabangelayo ukuthi kumele akuphe something othi yakupha ngokuthi futhi akanawo amandla kwamukele lokho so bafo elakho lithini kubantu abangakangeni edakamizweni elami lithi futhi kubantu abangangeni edakamizweni futhi ngiyafisa ukuthi futhi mina ngiyengifisa ukuthi futhi ngathi ngashintsha bonke osinawana futhi yabo kuthi anginawo amandla ukuthi ngibashintshe bonke yabo anginawo amandla ukuthi ngitshele indoda ukuthi yenzeni iyona indoda ecabangela kumele yenze njani yabo elami lithi futhi kule genge engakangeni edakamizweni ngiyathandaza ngithi uNkulunkulu baba ngicela ubasize ungenelele empilweni zabo ungenelele einganeni zabo kuzo zonke ingane zale South Africa zi-contract ezifundweni zazo zikhohlwa abangani umngane usokumuntu esikhashana umngane ahlahla ngisho ukuthi kwesikhathini samanje into engekho ukuthanda more rights mongenalutho akakuthandi manje ithi into yamanje akacontract ezifundeni zakhe akacontract kubazali bakhe ukuthi bathini alalela abazali bakhe alalela imiyalo yabazali bakhe angamkhohlwa uma wakhe umthwala 9 months angikholela ukuthi angavela asuke amdayise nje ekugcineni akalalela imiyalo yabazali bakhe awayengeke azabe khona ngaphandle komzali wakhe manje umzali wakhe ufana noNkulunkulu wakhe mina wazi ukuthi yena uNkulunkulu wakhe wasezulwini lo yena uNkulunkulu wakhe wasemhlabeni lo ayikho futhi into ayoyisho eyomkhomba ukuthi ahamba edrugsini wena walithola nethuba lokungcwaba uma wakho ngoba uthi washona useseyidabizweni ngenza sho ukuthi ngihamba ngicwaba mina bengenza sho ekhathi ngiyaya isho kuthiwa kwenzakaleni ekhaya ngenza sho ukuthi ngiyayizama leyo mali whatever ukuthi ayihlangani angendaba ngekhaya kodwa mina benginaleyo nkolelo fesi abanye abafethu ngiyengibona abanayo leyo mcabango leyo nkolelo ukuthi kubo kulaningi abantu abashonela abazali babela emgaqweni azi umuntu uthi ushonela uma kodwa ngayo akhetha ukuthi aqhubeke newo ezinye mhlawumbe zezinto ezibabambile abazi angeke wazi ungama ubheki yini umoya usathane umoya omubi osathane iwunga ingakho ubona nje kuyi-drugs engavele niye isinoma kanjani iwunga nje ngakuzwalelala ngobalula ukuthi uNkulunkulu wabanesanzelwe udodi nje mfethu usathane nje mfethu ezonto ngisho idemoni nje mfethu elumoya elingasile nje mfethu ekuthandazela nje ngale ndlela abathandazele ngayo nje benza sure ukuthi futhi hayi cha liyasebenza ngomuntu because mase ungene kulela drugs mfethu sekufana nokuthi nje mfethu impilo yakho sifana segodini sesigoqo ungathini DJ Vuma mfethu lo uthi uyena awuke uzivuselele ngaye mfethu awukhulume naye la umbize nje igama ukhulume naye la ngizomlanda fresh mina ngasho mfethu DJ Vuma
ngiyabonga ngathi ngiyabonga nje ngamazwi akhahleze ewakhuluma kubantu angisize kakhulu mina angisebenzelile mina noma ukubonga kwami ngeke uze kwanele because kusakhona engisakudinga engikufisayo kodwa ngithi ngiyabonga kuyena ngiyabonga kuNkulunkulu ngoba phela yena uhleze esho ukuthi singabongena yena akayilutho endoda uNkulunkulu manje simese i-right namandla angaka ngithi nje ngiyabonga mina kuyena nakumdali ngiyabonga kulo wasengenzele wona sesenzele kona yabo sinomuntu wami nimlalela njalo simlalela njalo ekseni yabo nje u4 isona isikhathi sivuka ngaso sisasa egazini emenzi u4 nje ngiyavuka ngoba ngilale DJ Vuma anti ngo5 kuneyikhathi ngomsomloke uthola umthandazo ngolesibili awukho ngolesithathu uba khona ngolesihlanu uzoze ube ngolesihlanu uba lesina ukuzwe ngolesihlanu yemfowethu i-right namandla okushintsha impilo zabantu mfethu uma uthi ngempela usukwenikele uzazi ukuthi ufunani empilweni yakho iyaba namandla ngale uthi uze mina angifuni amanga angi esontweni esontweni kodwa ngiyakholela ukuthi uyongisiza ngokulalela nje yena futhi ngiyasizakala no kumele le ndoda ikubiza ohlelweni layo uzothola lokufakaze khona ngiyasizakala nje ngokulalela mhlawumbe kwakhona ungamthola umuntu ongakusiza yazi nakho ngicisha ngikhohlwa into engikubizele yona namhlanje yazi namhlanje ngikubizeleni bafu sure bese angithi ngathatha ivideo yakho ngaleli yalanga wathi kubantu ufuna umuntu ozokusiza ngelicense mfethu usekhona umuntu ozokusiza ngelicense ngiyakutshela lento engikubizele yona namhlanje le kondoda nje willing ukukusiza ngelicense kade ngithi ngizama ukuyifonela inkinga iphesheya ihlala phesheya lensizwa umphikeleli gasa uhlala Orkanti so bengithi ngizama ukumshayela manje ngiyacanga mhlawumbe kulelwe ngale noma kuphamba ikhathi ngoba indoda engithinte nje ngezikhathi ezilate yabo danki 26 February ngizobe sengi-right next week ngizozwa ngawe full price for learners ngobe sengiphosa same time sibonga awuthi ngibone ithini inkulumo yale ndoda awuthi ngicheck la awuthi ngicheck inkulumo yale ndoda le ndoda nje noma yenza ivoice note le ndoda athi ngikhuluma nawe le ndoda le ngikholwa ke le hola my brother hope you good ngiqeda kubuka i-episode yomjita officer ukusizakala nge-driver's license ngithi mina yebo please find out ukuthi seyaba malini lena including ibooking ngoba kuqala ngayo ngingamsiza bafo singajabula kakhulu danki 26 February ngizobe sengi-right next week ngizozwa ngawe full price for learners ngobe sengiphosa same time sibonge kubonga mina bafo sho njalo le ndoda le ngathi kuyadlalwa la kudlalwa kuyasetshenzwa la shintsha impilo zabantu ngempela la asidlala as-act kuthi angiyiveze le ndoda kodwa manje amadoda angathanda ukuvela efethu angazi ngathini efethu Ezwa akazi ngathini efethu eyibo fethu ngiyakutshela bafo serious manje ngikhulume nabantu ukuthi abangirecommendela indawo zokwenza ama license khona abangirecommendele yona la broda ngifuna indawo ezoba kude manje abanye basegoli bathi woze egoli manje ngeke angifuni into ezoba i-stress noma into ayishilo uyazazi nendaba zamalenazi nani ukuze sizohamba siyekhona siyozwa ama prizes ukuze uzokwazi ukuthi mazithi 26 efaka le mali uhambe uyoqala wenze lenazi kanjalo uma uphasa uqhubekele phambili efethu yami ID nakinga ID ndoda ID kwenza njani ngayo ngisazi ngisabathe ngiyabhuka phela la percent la ngiphuza comment atomba bese besami besathi bazongibhukela fethu no mele senze special ID ukuzwa nge-special ID special ID siphuma same time iphepha nje nesithombe sakho umuntu ongazwa yenza ke ongazwa yenza ID straight
awukaze waba nayo ndoda phela yazi uphuthi uzophuthelwa yisobho makunje uyayicabanga mfethu buka yabona izinto zigeje kancane mfethu hey izothiwani lento awuthi ngibona awuthi ngidonsa nayo inkabi yami esebenza home affairs kodwa nahlapha usesipanini awukaze wayenza total eish total mfethu yini ayistifeti sona naso stifeti nginaso stifeti ingangibanje ukubhema nje yabona ukubhema kumosha into eziningi ayilento ayengithola menzi angikuphazamise nisotobe hayi wakhulu yazi kunendoda la mfowethu efisa ukuba ne-ID ithi ayikaze yaba nayo empilweni yayo wekwayizama khona kuyishaya yini into edingakalayo ukuze ibe nayo kwathi ungakuba nhlane phungazulu hlale daza uthi ungasedazuki ngicathi umuntu wakhona la eThekwini okhona ubekade seyidakamizweni kodwa usekaphumile naso sifethi istifeti uthi unazo umama uthe washona baba ubaba naye sewashona khona baba omkhulu kunena ekhakho mama athole usisi wakhe omdala yeah azalwa naye nomama wakhe usisi wakhe noma ubhuti wakhe omdala noma umalume noma umamncane noma umamkhulu walesi sibongo esibiza isitifiketi noma ngabe isona isibongo but lo ngibenegazi okay elingathi mangathiwa baya ku DNA uzofika igazi labo lisho ukuthi ukhona ubuhlobo yeah funeka lowo muntu lowo kida umamncane usisi wakho omdala noma usisi omncane kodwa kube khona umuntu omdala ozobaphelezela ozothi hayi laba bazala umama oyedwa kodwa ngoba ingane ngeke ikwazi ukubona umuntu omdala khona mina njengomuntu omdala ngizofakaza ukuthi laba bazala umama oyedwa bese kodwa kumele kube umuntu osedinga kabomama kodwa hayi ngamthola osedinga kabomama uyakwazi ukuthola osedinga kabobaba but-ke lowo uzothi ngena nje uyobhalisa kumele angene ne-DNA straight afike seyiphethe i-DNA ama-results e-DNA yeah yeah so kukabili noma ngabe esitifiketini ubiza isibongo sikababa wakhe ngisho ngabe ubiza isibongo sikabani but as long as ukwazi ukubhala i-statement nje lo uzobhala i-statement usithalo ngiyamazi mina naye ngihlobene kanje bazokwazi ukumbhalisa kuzothi uma ukuthi kwenzeke by chance lokhu bafuna ama-DNA along the way ngoba bazobe bazi bona ukuthi kwasekuqaleni abaqambanga nama-DNA azokufakazela lo ngoba u-anti wakho noma umncane wakho noma umkhulu wakho uyohlezi kukhona egazini lakho ukuthi mina nalo siyahlukana. Siyabonga Soto. Ngabe into yanini? Noma into yanini kwakusasa. Kusasa. Even kusasa. Ungavuka uyoyenza lento. Manje angazi ke ukuthi khona ke indlela osungenzelwa ngayo license ngaphandle kwe-ID sheet yona into engaqala ibe umdanti. Kodwa yabona le ndoda engikhuluma lenethi izokwenza license. Yathi kimi noma ngabe ngifunani ngiyitshela. Ukuthi angiyena umuntu hawo uzothi bafo nayo indoda ifuna ilicense ngiyayisaba ukuthi lezo zinto lezo. I think mina uma ungaqala ukulungisa indaba ye-ID le ndoda le ihlezi ready. Ilabantu ekuthiwa ba ready ihlala phesheya ihlezi ready yikho ukuthi ikhathi zethu ziyaphambana izosuke ngithinta ebusuku sengithi ngilele. I did yazi ukuthi sabona uqala imizisayidi. Hayi no kumele uyithole akuhlapha kukhona ukuluza nanani wena uNkulunkulu uyenza izinto ngendlela yakhe. Yeah. Mhlawumbe kukhona ukukhula kubekele khona thina nje ngoba sifuna lokho okuncane ngokwemqondo yethu. Indoda yamacebo leya but mayisilungile ID bafo lo mjito uzokwenzela lento and ngiyazi baningi nabasazovela befuna ukusiza. Ngingathini ke lakho sesivala bafo lakho lithi ukuthi yenze njani kumele uhambe uyozama ukushaya ID uthole umuntu omdala wakini
uthole nosisi wakho njengoba eshilo umenzi bahambe beyofaka yabo ukuthi naseqaleni bathini bathi kumele ngifike nomuntu wesibongo sami ngoba ngibiza uZulu kumele ngifike nomuntu waZulu ya uba umkhulu wathi singahamba ekinkingi isebenza Home Affairs lento ayike isifake hlazi ngoba yena umuntu ake ngisize ngezinye izinto zase Home Affairs ukuthi manje ukuthi bese ngavele sishaye siyakhona ihambe yokwenziwa uyena yonke lento le mfethu angifuni nokumusha ukuthi usebenzela lapha yena umuntu obengalokho bengasenzela lento nje fast mfethu uzolo ukuthi mangathiwa ngifana nomuntu kusasa mfethu ngekuze ke phela manje Home Affairs ngizofika ngifake induku mina manje ufika mina ne Home Affairs ngathi mina ukuthi angazi bangenza kanjani nihambe nami ngoba phela mina ngifike ngenza izinto ngendlela yami ngifika khona yeah mfethu ngoba kwesinye isikhathi umuntu usuba yivela phela ukusebenza bekuchithe ngisho ngasenasidingo uyayuza nento mhlambe ezodala mfethu umsebenzi omningi thothi nawe uyikhathalele mfethu yayibona into leyo yabo ish no izokwenzeka nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi Izindaba olela umuntu omemeza ngathi yakhalela iluthi igula lika Jama lichithekile mangabe usubuke wezwafika lasho ukuthi isidla amaningi esakeni ngakho ke siyacela mawukuthi uyaqala ukubuka ngalesi siqephu ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele lokho ibell kuzokubeka emathubeni ukuthi makunesiqephu esisposayo uthi mawungena phakathi bese kuyitholela isiqephu sangalolo suku mina igama lami nguprofessor ngingwakamkhize ngidaba ngaphansi kwanongoma esigodini saphe umthetho ngasohlangothini la kwaMandlakazi ngakho ke sengiyancenga sibonge